ningamangala mangixoxela indaba kodwa ngayixoxi ngoba kodwa ngithanda ukukhuluma. Njengoba sekube khona umkhonto wesizwe nje, kube khona umlungu othunywe omunye. Wacela ukubona abantu bakithi. Khona omunye lapha phakathi kwethu nawayikhona. Kulo mithi. Ngeke ngiwabiza amagama. Hey, nabona bayadelela belungu nesiqiniseka. Uthi lo mlungu ngilapha nje ngithunywa usibani ba. Sikhwile esikhule saziwa kuthele kunywa ngaso. Esimhlophe. Sinemali esizonika yona esifuna ukunikeza umkhonto. Imali konje uyazi ngoba ngamxoxela hayi ukuthi uyena wayikhona. 1.6 billion. 1.6 billion. Ngoba umthetho wenu anizi ukunationalize isilokuzana imine anizi ukunationalize amabhank manje kuba siwa ukuthi angizonika le mali ukuze ngisebenze kahle. Ngishenda impela. Abelungu ke la.